Sanibona, phinde nginikelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu omuhle obabazekayo ongumdali wezulu nomhlaba, oluthando, olithemba, oyisihlangu, oyinsindiso, ongcwele, olidwala elimiyo, oyisiphephelo seziphephelo, onguNkulunkulu ongumzali oqotho, onguNkulunkulu ongumdali wakho konke, onguNkulunkulu okwenza konke ngesikhathi esifanele ngomzuzu okuyiwona wona nangendlela efanelekile ethabisayo ngaso sonke isikhathi. Yazi uNkulunkulu ongaphoxani, uNkulunkulu ohambelanayo, uNkulunkulu osizanayo, uNkulunkulu osibekelayo, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu obabazekayo, uNkulunkulu ongikhona, ohleze khona, umile futhi njalo ingunaphakade, uNkulunkulu uhleze babazeka, uNkulunkulu uhleze emuhle, uNkulunkulu uhleze efanelekile udumo nokubonga nokubatshaza nentando yakho ukuthi yenziwe ngaso sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu kumele hleze siyazi siyiqonda ukuthi ehlele ekhaya ezulwini kumele ehlele njalo simbonga, ehlele ekhaya ezulwini kumele ehleze njalo simbabaza, ehlele ekhaya ezulwini kumele ehlele njalo situsa, sibubaza, sibonga igama lakhe nomusa wakhe asenzela wona ngaso sonke isikhathi, ngoba unobubele nathi futhi wethembekile ngaso sonke isikhathi. uJehova umdali wezulu nomhlaba akafani nathi esingathembeki, akafani nathi esithembisa singafeza, akafani nathi esikhuluma into sigcine singayenzi, akafani nathi esiluthekiswayo siluthiswe ngobumnyama ngaso sonke isikhathi, ngoba ubumnyama bukuluthekisela bukuluselise bese qede bekushiya kanjalo, bese usala kanjalo, bese uyazenzela uqhubeka uyenze lento. Kufana nomuntu o-initiate-wayo mhlawumbe for iwunga kanje, uzofakela okokuqala phinde afakele okwesibili, afakele okwesithathu, okwesine, hawu-ke usezoyithengela yena mathupha. Yikho ubumnyama buhlezi buwina ngaso sonke isikhathi. Mabenze nje isiqinisekiso sokuthi into awuyenzi ngesikhathi othe uzoyenza ngaso, bese-ke sebuyinile, ngoba beyazi ukuthi ngale nkathi uthembisile ukuthi yazi ngo-10 o'clock ngifuna ukuthi ngenze u-1 no-2 no-3, mhlawumbe ngo-2 o'clock ngifuna ukuthi ngiye endaweni yokuthi, yazi ukuthi izingelosi zizobe sezikulindile ngo-2 o'clock ukuthi ube kuleyo ndawo, ngoba ziyazi ukuthi zifuna ukukuvikela, zifuna ukukusindisa, zifuna ukukuhlenga. Kodwa wena mewenze njani, mewafika kuleyo ndawo, mhlawumbe ufika ngo-2:30, ziyakudedela, ziqale zikubambe, zenzela ukuthi u-2 o'clock ungawukhavi, zenzela ukuthi u-2 o'clock kushonele nalezi, whether zingasebenzisa abantu, whether zingasebenzisa nanoma yini engayisebenzisa, ukuthi mhlawumbe uthi hayi ngcono ngiqale ngikline, ngcono ngiqale ngipheke, ngcono ngiqale ngenze ukuthi, ukuze loya 2 o'clock ungawukhavi. Iy'ngelosi zilinde bese zenze njani, bese zigcina zihambile. So uma ungakhava ngaloya 2 o'clock, ngisho kungenzakalani ngo-2:01 nje bese ziyakudedela, noma usungayenza leyo nto leyo, vele iy'ngelosi ayisekho futhi usuyazenzela nje vele ngokuthanda kwakho nangokubona kwakho, akusenayuzi ngoba vele izulu alisekho ngelisakubiyela. So kuningi abantu baNkulunkulu isitha nobumnyama okuhlezi kulwa ngaso, bese nathi siyavuma, bese nathi senza ngendlela engafanelekile. So yikho kubalulekile ngaso sonke isikhathi ukuthi konke esikwethembisayo, konke esizindla ngakho, konke esicelayo, konke esikhulekelayo, konke esikwenzayo kutshengisa ukuthi ngampela uJehova umdali wezulu nomhlaba siyafisa ukumbona, kutshengisa ukuthi ngampela udali wezulu nomhlaba siyafisa ukuthi senze intando yakhe, kutshengisa ukuthi siyahlonipha izulu, kutshengisa ukuthi siyahlonipha ingelosi, kutshengisa ukuthi siyahlonipha ukukhanya kwasekhaya ezulwini, ngoba kusikhanyisela njalo ngaso sonke isikhathi, kufuna ukusiza thina ezintweni zonke, kukhona konke ngaso sonke isikhathi. So singabantu sihlalela ukuthi senze njani, sihlalela ukuthi siphile impilo yokuthi konke esikuthembisile sikufeze, konke esikuthembisile sikugcine, ngoba abantu baNkulunkulu le ndaba le mele siyibheke ngathi singabantu. Umuntu mekuthembisa something ethi uzokwenza ukuthi, noma uzokwenzela, noma ethi sihlangane njalo ukuthi uhlezi ulindile, uhlezi u-expect, uhlezi ulindelele ukuthi okay ngoba uthe kanje hayi-ke shuthi kuzokwenzeka kanjalo, hawu ngoba uthe kanje shuthi kuzokwenzeka kanjalo. Kufana noma mhlawumbe umfundisi enkonzweni ezothi hayi bazalwane kuzokwenziwa no-2 no-3 soye endaweni ukuthi noma soye emanzini. Abazalwane obviously bazolindela ukuthi kuyiwe emanzini, bazolindela ukuthi kwenziwa kanje, ngoba ubekile umthetho nogange lokuthi kuleli bandla siphila kanje, kuleli bandla sigqoka kanje, kuleli bandla sihamba kanje. Bese uyayibuza ukuthi hawu masuthi awusahambe futhi, hawu kanjani uthe sizokwenza ukuthi nje phela. Yabo ngale nkathi ucabanga kanjalo, uzindla kanjalo, uphoxeka. Uma kuthi uyaphoxeka, nezingelosi ziphoxeka kanjalo, nezulu liphoxeka kanjalo, ngoba abantu baNkulunkulu into kumele hlezi siyazi ukuthi singumoya, singabantu. Izingelosi nazo zingumoya. Phela thina sisemagumbini lapha emhlabeni, phela thina sidaliwe sabasenyameni, okubiza ukuthi leli nyama esikuyo sizosebenza kuyo, senze intando kaNkulunkulu, ikakhulukazi kubantu bakwamoya, ikakhulukazi kubantu abalethwe lapha emhlabeni bezoba bezolethela ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu, izithunywa zikaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu kumele siyazi siqonda ngaso sonke isikhathi ukuthi singumoya,
njengoba singumoya kumele sihambe njalo ngomoya. Yikho uNkulunkulu kungamthokozisi ukuhamba ngenyama, yikho uNkulunkulu ungamthokozisi ukuthi senze umathanda lapha emhlabeni, ngoba ngale nkathi uhamba ngenyama, ngale nkathi uthokozisa inyama, uphiza uthobela yona. Ngokuthokozisa yona bese uthobela umthetho wayo, bese uthobela umthetho wayo bese wenza isinoma enjani, bese wenza isinoma kanjani, kahle kahle lapho usugcina umthetho wani wesitha. Yikho isihloko sethu sithi inyama ithobela uSathane, umoya uthobela uJehova uNkulunkulu. Umoya uyazi ukuthi uvela kuNkulunkulu angithi, ngoba umoya vele ungokaNkulunkulu. Remember ukuthi uNkulunkulu wasiphefumulela ngomoya wakhe wokuphila, saba kanjalo imiphefumulo ephilayo angithi. Inyama idalwe ngothuli lomhlabathi, lo mhlabathi lo ohlala olapha emhlabeni, lo lapha emhlabeni okwafika isitha kuqala, safika sahlela zonke izinto, sihlelela umuntu. Le nyama le othi mawuhamba ngayo ithobela inkanuko, lezi inkanuko lezi othi mawusuhamba ngazo bese wenza isinoma kanjani, ngoba uhamba ngenkanuko, uhambe ngenkanuko, uhambe ngenkanuko bese wenza noma yini, njengoba isitha sisho ukuthi ayenzana noma yini as long as ikuthokozisa leyo nto leyo. Ayikho into oyenza isinoma kanjani ethi yakuthokozisa enyameni, ngoba umyalelo wesitha loyo uthi yenzana noma yini as long as ikuthokozisa. Thokozisa ini? Inyama. Njalo kumele kuthokoze inyama, phinde njalo kuthokoze inyama, phinde njalo kuthokoze inyama. Bese umoya wona, ngoba ake ileke lithi iculo, umoya wami uyavuma kepha inyama yami ebuthakathaka. Le nyama mayithokoza njalo izohlezi ifuna ukuthokoza yona, kuthi noma kumele ukukhuleke izofuna ukuthokoza, ifuna ukuqhubeka mhlawumbe idle makuthi iyadla. Kumele kahle uzile ukudla yona ifuna ukuqhubeka idle yenze umathanda. Kumele mhlawumbe uvangele ushumayela, inyama izothi hawu ngiyagodola mina ngeke nje ngiyovangela kunetha izulu. Le nyama izohlezi ifuna ngokwayo ngaso sonke isikhathi. Uma njalo wena uzohlezi unikeza yona yonke into eyifunayo, uma njalo wena uzonikeza yona ukuthokoza njalo, uma njalo wena uzoyinikeza yonke into uyayigxisheshela, kanti cha, kumele kube njalo. Kumele sihambe ngomoya kungengenyama ukuze singadlinge sathokozisa yona ngaso sonke isikhathi. Yazi yavuswa izinkanuko zayo. Yes, impela kubalekile, kumele siyinakekele, kumele siyondle, kumele siyifide, kumele siyigeze, kumele sigqokise kahle, kumele siyifudumalise emakubanda, kumele siqhama amakhanda, kumele sibe right. Kodwa singayithokozisi kuze kuvusa izinkanuko zayo bese sihlala kuyo kuze kuvama umusa, ngoba ila isono singena khona sibuse bese siyaqeda ngathi. So bantu baNkulunkulu, into ebalekile semqoka ukuthi ngaso sonke isikhathi sazi ukuthi asihlalele ukuthi sihambe ngenyama, kodwa sihlalele ukuthi sihambe ngomoya, njengoba uJehova umdali wezulu nomhlaba esiyalile encwadini yabaseGalatia chapter 5 ukuthi hambani ngomoya kungengenyama ukuze ningefezekise izinkanuko zenyama. UJehova ulindele ukuthi sihambe ngomoya. Umoya ufuna yena, umoya ulangazela kwasekhayizweni, umoya ulangazela ukufunda izwi, umoya ulangazela ukulalela izwi, umoya ulangazela ukulalela abaprofethi, umoya ulangazela ukulalela izintshumayelo, umoya ulangazelela ukuthi uzile, umoya ulangazelela kwasekhayizweni, umoya ulangazelela ukubona uKristu, umoya ulangazelela umbuso wezulu, umoya ulangazelela iqiniso. Ingaphakathi lakho lihlezi lifuna iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ingaphakathi lakho lihlezi lifuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ingaphakathi lakho lihlezi lifuna ukwenza into kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, ngoba liyazi ukuthi ngokwenzayo wena ukwenza enyameni uyovuza ngayo, uyovuza ngakho, uyozuza ngakho ngelinye ilanga. So ngabe senzani bantu baNkulunkulu enyameni? Ngabe sithokozisa kuphi kahle kahle? Ngoba umoya uthokoziswa yilokho. Umoya uthokoziswa umdali, umoya uthokoziswa uNkulunkulu, umoya uthokoziswa ukuphila okuphakade. Ngoba uyazi ukuthi yiwo oyophuma lana kule nyama ngelinye ilanga. Uyophuma inyama enjani? Uyophuma inyama yenze kuphi? Uyophuma inyama ifinyelele kuphi? So bantu baNkulunkulu kumele siyazi ukuthi inyama ithobela isitha, umoya uthobela uNkulunkulu. So ukuhamba ngenyama kukwenza ungakwazi ukuzithiba, ngoba izithelo zikamoya zithi ukubekezela, zithi uluthando, zithi isawu, izithelo zikamoya zithi ukuthula, injabulo, ubuvi, ubumnene kanye nokuzithiba. So ungahambi ngomoya awukwazi ukuyithiba. Uthi noma ubona ubona amafoni uyayifuna nayo, ubona kubonakala imoto yawu nayo ngiyayifuna, ubonakala indle enkulu uNkosi yami kaze yahaleleza yinhle. Bese izithelo zenyama zithi ukuhala, ungazithibi, uxokozela, uxabana. Angifuni ukubala kakhulu lokhu kunye, ngifuna ukubala kakhulu lokhu okuhala, lokhu kuncinyane onganakeki. So izithelo zikamoya abantu baNkulunkulu ziveza amafruit ukuthi ngampela uhamba ngomoya, ngampela uhamba ngoNkulunkulu, ngampela ulangazela kwasekhayizweni. Ngoba uhlezi ujabulile, uhlezi ubekezela, ulinde ukuthi hayi kulungile, noma kwenzakalani ngizobekezela, noma kunzima kangakanani ngizobekezela. Uhlezi nobumnene
uhlezi ukwazi ukusiza abantu, uhlezi uneshawu, uhlezi ukwazi uhlezi ujabulile futhi uthi mina ngimbusweni wezulu. Ungajatshulise into ephathekayo kodwa ujatshuliswe ukuthi uNkulunkulu unawe, ujatshuliswe ukuthi uzothola ukuphila okuphakathi, ujatshuliswe ukuthi izulu lihlala nawe, uKristu ukhuluma nawe insuku zonke. Uhlabelele njalo, umdumise, wenze intando yakhe. So uma uhamba ngomoya uyakwazi ukuzithiba. Ukuzithiba yini? Ukuthi into uyithanda, into uyilangazelela, uyihalela, ukwazi ukuthi cha. Uthi uma ubona omunye umuntu ukuthi uyadla, udla uchocolate, ukwazi ukuthi cha. Ubona omunye umuntu ukuthi fana nalento eyenzeke emakhaya. Thola ukuthi ingane izodla ngoba nakho ibona omunye umuntu edla, ngoba hayi ngoba nakho ilambile. Ibona ngoba nakho kwenziwa naye bese iyakwenza. Akwenziwa njalo abantu baNkulunkulu. Uwenza into ngoba kunesidingo futhi nanoma kubalekile. So uzothini? Ngoba uyadla nami kumele ngidle. Ngoba wenza ukuthi nami kumele ngikwenze. Cha, akwenziwa kanjalo. So ngalendlela mohamba ngomoya uzokwazi ukuzithiba. Ukwazi ukuba nomthambo kacha. Ukwazi ukuba nomthambo ukuthi angikwenzi lokho. Noma kwenzakalani angikwenzi lokho. Sengamane ngife, sengamane ngibulaleke. Angikwenzi lokho. Akuzoba njalo. Okuyinto kumele abantu bayiqikelele ukuthi bayigcine bayenze ezimpilweni zabo. Uthi uma wesifazane, uthi uma ufuna ukuziphatha kahle uzokushaya 21 noma bekushela noma kubenzakalani uthi cha. Mina ngisamncane kabi ngeke ngize ngiqome. Kuthi noma abantu uthi cha. Fana noma mhlawumbe uzohamba uyogross, uyazi ukuthi ibudget yakho 1000 nje kuphela. Uyazi ukuthi le 1000 usuplanele ukuthi impuphu irice nani wakhaveka 1000 noma kuzofika 900. Bathi behamba beadvertise endleleni, awuthenga sisi nazi icathulo nabo bhaqa nabo ini. Ukwazi ukuthi uthi cha ngoba uyazi ukuthi wena uhleleni. Ukwazi ukuthi cha ngoba uyazi ukuthi wena lokho okubudgetile kuzokuhamba kokufinyelelise la. Ukwazi ukuthi cha. Uzisiza wena ngaleyo ndlela. Uzihambela wena, uzilekelela wena futhi uzokwazi ukuthi uphase uphumelele kona konke ngobani uyakwazi ukuzithiba okuyisithelo sani sakwamoya. La sidinga ukuthi sihambe ngomoya ngempela ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu konke asiyaleza ngakho abantu baNkulunkulu sekuyisikhathi manje sokuthi sigcine konke sikwenze. Ngokukhulu asitshela kona nafisa ukuthi sikwenze sikufezekise lapha emhlabeni. Sekuyisikhathi manje sokuthi kube njalo. Ngoba uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba uyathokoza ngabalaleli abalenza intando yakhe. Uyathokoza ngabasondela kuye abamfuna ngenhliziyo yonke. Uyathokoza futhi uzele uKristu lapha emhlabeni abalungileyo abemesabayo uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uzobhubhisa abanjani abangamesabi uJehova. Ibona abantu azobabhubhisa lapha emhlabeni. Ngeke azabhubhisa abantu abamsabayo. Kanjani? Uzobhubhiselana wena umsaba, uzobhubhiselana umhlonipha, uzobhubhiselana owenza kahle. Khona umuntu opanishwayo, panishela ukuthi wenze kahle. Ngavele kusuke nje manje, kusuke kuthathwa ingane nje encane ingenzanga lutho ithathwe ejele ngeke izenzeke leyo nto. Kodwa kuzoboshwa bonke abenza ububi, kuzoboshwa bonke abangenzi kahle, kuzoboshwa bonke abenza kabi ngaphambi kobuso baNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu siphila isikhathi lapho khona kumele senze njani? Kumele senze intando yakhe, sihambe ngomoya, silangazelele ukulunga ngaso sonke isikhathi. Silangazelele iqiniso, silangazelele indlela efanelekile, silangazelele ukuphila okuphakade. Okuza ngendodana uJesu Kristu. So ngabe sikulangazelela ngokweqiniso endokuphila phakade. Ngabe sikulangazelela ngokwempela endokuphila phakade. Ngabe sikulangazelela ngokufanelekile endokuphila phakade. Konke kulele kithi. Konke kulele kithi nokuhamba kwethu. So ukuhamba ngenyama kukwenza ungakwazi ukuzithiba. Ngoba ayikho indlela yokuzithiba ngaphandle kokuzibekela umthetho. Nayo ke indaba la iqala khona. Iqala emthethweni. Ngakwazi ukuyithiba ungayibekela ngomthetho. Kumele uyitshele ukuthi mina ngeke ngize ngifinyelele lapha. Mina ngeke ngize igqoke. Uzitshela ukuthi mina ngigqoke ibhloko. Mina angiluke ekhanda. Mina ngiyifaka insipho. Mina angafaka amacici. Mina ngafaka ama-necklace. Loyo umthetho noganga ozibekela kona ukuthi mina lalela. Mina ngiweqi, angeqi la. Mina ngihamba ngifinyelele la, angudluli lapho. Mina angiyona lenhlobo ezulayo, mina ngilona uvanze. Kuba uwe otshela ukhomanda umzimba wakho uzitshele wena ukuthi mina ngu1 no2 no3. Mina ngiyona inhlobo ezulayo. Mina ngilala ukuze kube isikhathi sokuthi. Mina ngidla ukuthi, mina ngikudla ukuthi. Ngale ndlela uzokwazi ukuthi mase usulutheka usulingeka usuzibona usudla lento ongayidli uzobona ukuthi hayi ngeke sengathi sengiweqile umthetho. Sengileqile ugange, senguphulile. Bengibekela ukuthi ngizokwenza u1 no2 no3 ngangakwenza sengiphule umthetho nerule bekanti ngiyibekele yona ukuthi ngizogcina ngiwenza. And then kunesisho nje sesingisi sithi rules are meant to be broken cha. Isisho sesitha leso ukuthi rules are meant to be broken.
Imithetho kumele iphulwe, ayikho leyo nto bantu baNkulunkulu. Kudlaliwe kuluthekiswa abantu ukuthi abantu baphule ugange. Khona kahle kahle sithi sifuna ukuthi wena usike ucingo, usike. Khona sizokwazi ukuthi singene. That is why sithi rules are meant to be broken. Shothi you are meant to khatha ucingo. Kufanele ukuthi ulinqume lolu ucingo, ulinqume. Khona sizongena kahle ngoba uyazivulela intuba. Ngoba masibekelile ukuthi mina ngifuna ukwenza kanje, ngifuna ukudla ukuthi kuzofika ingelo sizokubiyela lokho kudla lokho. Ufuna ukudla ngaleli zinga, ngifuna ukukhulekela lokudla. Because ngeke ngibone abantu baNkulunkulu ufana noma uzothi ngifuna ukudla the certain level yokudla. Ngifuna ukudla kangaka. Alright, ufike uphake nangempela. Mase usuphakele ngoba kubalekile ukuthi saneliseke abantu baNkulunkulu kwenye isinye isithelo sakamoya. Kubalekile saneliseke. Ngale nkathi ufuna ukuphaka kangaka, uzophaka ukubeke ngempela lokudla bese uyenze njalo bese uyakhulekela. Ngale nkathi usukhulekelile ingelo sesezikhona sezisusile enhlasepho poison obukadula uzokubulala namadimoni bekade ezoqeda ngawe ezokudalela ikhanda ezokadalela isifo sashukela akudalela iBP akudalela yonke into bengena la kulokudla. Ebese ngale nkathi sekuvuka izinkanuko zakho wenza njani wena? Udla kakhulu, udle ngokungaphezulu bese uphinde uphaka kunye. Yabo ngale nkathi uphaka kunye kukancane ukuthi ukhumbule ukuthi kumele uphinde ukukhulekele. Kuba kancane. And uthi ukukhulekela, mhlawumbe usukhulekela kwesibili, umkhuleko wakho usungasekho serious usukusho nje just. Okuyilapho ke kungena khona ukulimala. Okuyingakho lapho kungena khona ububi. Okuyilapho kungena khona isitha. Ngoba usuyivulile intuba, wayivula indawo. Bekumele udle lokho kuphela, lokho okucwengekile, lokho okukhulekeliwe, lokho okufanelekile, okuright, okubekelwe izingelo, sokubekelwe izulu. Usudlo ngokungaphezulu. Lokho kuningi, lokho kunye usukudlile kungcolile. Lokho kunye usukudlile akukho right. Lokho kunye usukudlile akukhulekeliwe futhi akubusisekile. Ikona kusengalimazi, ikona kusengakubulala. Uningi abantu baNkulunkulu kwenzakala. Uningi abantu baNkulunkulu esibhekene nabo. Masazi ukuthi manjalo masibekela ugange asingadluli kulona. Hamba ufinyelele la. Hamba uyazi ukuthi impilo yami njobe kanje iphelela la. Hamba uthi moya ngiyazi ukuthi ngiphila kanje. Ngiyazi ukuthi ngidla ukuthi, ngiyazi ukuthi ngibuka ukuthi angikubuki. Ungaze walinga nje walingeka ekutheni uzukwenze lokho. Ngoba la uzobe usugcina khona incwadi lapho uNkulunkulu ethi inja ibuyele emphalazweni wayo, emhlanzweni wayo. Okuyinto uNkulunkulu angayithabeli leyo. Nawe ibuke lento imagine. Kade uyikhiphile into wephalaza. Imagine wona umphalazo. Ukhiphile wawuphalaza wawulahla lapha ngoba ungudoti. Uno poison, unama toxins, unazo zonke izinto ezinyanywa zizonto umzimba wakho. That is why lento ibuyile. So isibuyile sinjalo usuyenze njani sokuphinde futhi uyayibuyisela futhi izokwenza njani? Izokwenza the same thing. So ngokubuyisela kwakho umphalazo loyo ngoba the reason why umphalazo uphumile abantu baNkulunkulu ingoba ungcolile, ingoba uzokubulala. Ngiyakhumbula nje sengabuka ngelinye ilanga khona le show eyidlala ku DStv, angazi noma isadlala yini namanje, ethi 1000 ways to die. Omunye udadewethu nje babembophile lapha endlini, angazi noma khona into ayedlile noma kwakwenzakalani. So babembophile bemfake nje nesalo tape la ibathini duct tape lokho okucwebezelayo. Bembophile esihlalweni. Wavele wezwa iphunga thizeni kulendla bambophele yona indle engcolile. So mayezwa iphunga kuvele kubuye yonke into esesiswini sisake siguquke wabuya umphalazo wathi uyeza umphalazo kanti uyafika emlomeni umboshiwe waswabuyela emuva washona semthami wabulawa umphalazo. So bantu baNkulunkulu masazi ukuthi yonke into engcolile engathandwa umzimba kumele ukuthi iphume. Mayibuyiselwa, masuyibuyisela wena emzimbeni izokubulala. So uNkulunkulu mekuhlenga, ekusiza, ekulinyubula, ekususa ezonweni, ekususa emanyaleni, ekususa ezintweni zonke ezigcwele ezingafanelekile lapha emhlabeni, ukunyubulela ekudonsela ukuthi ungafi ngelinye ilanga. Bese sekunyubulile bese wena uyabuyele ngefull force, uzibuyisela wena ekufeni, uzibulala wena ngokuthanda kwakho. So bantu baNkulunkulu masiqikelele, siphikelele, sihlale la uNkulunkulu esibeke khona. Sihlale la uNkulunkulu athanda ukuthi sihlale khona. Senze intando yakhe ngokusizwa nangokuthandwa inkosi uMdali wethu nomhlaba. Ngokubusiswa nangokwengama ezingelosi uNkulunkulu aziyalezayo ukuthi zisilondoloze ezindleleni zethu zonke. Ngoba ziyasilondoloza ngempela, ziyasitshatha, ziyasisiza, ziyasilekelela. So bantu baNkulunkulu mahlale njalo sibuyele enkosini. So indlela yokuzithiba ukuthi uzibekele ugange nje kuphela, uzibekele umthetho. Lona oba ugange, lona olwiswayo, awuyalwiswa kumthetho kakhulu.
ngoba kulwela ukuthi abantu balinge bawugcina umthetho. Abantu ngoba ukulahla umthetho ukwenza ini? Isono. Isono siyini? Singukuphula umthetho. So isitha silwela ukuthi abantu benze izono bonke, balahle umthetho bonke, khona bezophelela la sizophelela khona, ngoba isitha siyazi ukuthi umlilo nesibabule nokubhujiswa kubekelwe sona. Akubekelile abantwana babantu, akubekelile amakholo, akubekelile umuntu, kubekelwe sona namademoni aso nezingelosi ezalahla nabo bonke abangalaleli, abangezwa. Senze isiqinisekiso kwesokuthi nabaningi bayawuphula lo mthetho, nabaningi bayasenza isono, nabaningi khona bezophelela la sizophelela khona, khona bezobhujiswa, khona bezolahlwa, khona bezofa unguna phakade. So ngaleyo ndlela uyalwiswa. Yikho isitha sigcizelela ukuthi umuntu akenze nanoma yini kwimiyalelo yaso, ngoba owenza nanoma yini akanamthetho. Ingane engenamthetho ayive idlova. Ingane actually ikhaya engenamthetho alive likhulisa izingane ezigcina zingelutho empilweni, alive likhulisa izingane ezigcina ziphelele emajele kusasa, alive likhulisa izingane ezigcina zihluphe emphakathini ngoba alinamthetho. Mungenamthetho awunaNkulunkulu. Mungenamthetho awunaNkulunkulu. Makwenza isinoma kanjani akekho uNkulunkulu lapho. So azine abantu baNkulunkulu ukuthi indlela yokubiyela umthetho, indlela umthetho mawugcinwe, mawenziwe ukuze abantu bathole ukuphulukiswa, abantu bathole ukuphila, abantu bathole ukukhanya, futhi abantu bafumane umbuso wezulu kusasa. So mawwenza isinoma kanjani ungazibiyeli, ungenamthetho, ungakhuleki, ungazili, ungenaso ukuthi isikhathi sokuthi ngenza ukuthi, ungenakho ukuthi mina ngikwenza ukuthi, mina ngiphila ngale ndlela, and then akekho uNkulunkulu eduzane nawe. Then ungaze yonke into iyazenzakalela kuwena, nesono kwesiyazibusela kuwena. Ngaleyo ndlela mungenamthetho awunakuzithiba, futhi mungenakuzithiba shuthi awukakayiphelelisi izithelo zakamoya. Khona sakwenza, khona ongangakwenza. Inkinga ke uJakobe ukathi uma kugcina konke kodwa weqa wodwa ufana noyiphula yonke. Bese kuba ukuthi kuyafana umuntu ontshontshile, kuyafana nodlwengulile, kuyafana nohlebile, kuyafana ngoba yonke lento iyisono, yonke lento iletha ukungcola ndlela thizeni. So bantu baNkulunkulu masazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kumele sizibiyele, kumele sihambe ebukhoneni baNkulunkulu, sihambe ngomoya, ngoba ngokuhamba ngomoya ila sithobela khona uNkulunkulu, kodwa masihamba ngenyama ila sithobela khona isitha. So impela kuyiqiniso ukuthi umuntu awuvesane umthande nje. Sorry, before that udadewethu Sister Celestine wabeka wathi, yazi ngeke uphenduke uxolise uma ungakayiboni ukuthi wrong. And kuyiqiniso lokho. Mongakayibona ukuthi ubhedile wrong, ngisho umuntu engakutshela kangakanani, akutshele kaningi kangakanani, ngeke uzophenduka uxolise. Okuyinto ebalekile kumele siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi masifuneni sicele umoya kaNkulunkulu ukuthi ukwazi ukwembulela, ukwazi ukuzibona ukuthi wrong. Okuyinto futhi ephinde ihambe ibuyele ekuthenini khona kumele sibhabhadiswe singabantu, ngoba ngale nkathi ubhabhadisa owamukela umoya weqiniso, lo moya weqiniso ohamba nawe, lo moya weqiniso okusizayo, okuqondisayo ukuthi lalela, buka nothando, buka wenza ukuthi, buka ubhedile, khipha lento le, buka uhlebile namhlanje. Umoya weqiniso kuphela ozothi uma ukhuluma nawe bese uyakwazi ukubona ukuthi yazi ngampela, yazi ayikho resident, yazi ngampela ngibhedile, yazi ngampela bengamele ngihambe kanje, yazi ngampela. Lo moya weqiniso ohamba nawe iwona okwazi ukuthi ukusize bese wenza into efanelekile ngaso sonke isikhathi. Kodwa mongakaziboni ukuthi wrong, ngeke uzuxolise. So bantu baNkulunkulu, the reason abantu bengaphenduki kangaka, abantu bengalizwi iqiniso, ingoba vele abayibona ukuthi ba wrong, ingoba vele abanawo umoya kaNkulunkulu, ingoba vele abahamba ebukhoneni baNkulunkulu, futhi ingoba bamthanda uNkulunkulu. Uke wathi ukuze ingoba uNkulunkulu awumthandi, yikho abantu bengaphenduki ngoba bamthanda uJehova futhi abanendaba naye. Impela kuyiqiniso ukuthi umuntu awuvesane umthande kahle, awuvesane umthande, ikakhulukazi uma engakwenzeli lutho noma engakazi akwenzele lutho, okuyinto egcwele ebusweni babantu lapha emhlabeni, ucabanga ukuthi uJehova akabenzeli lutho, ngoba nakho ucela umsebenzi wangawuthola, ngoba nakho uhlupheka, uxakekile,
ngoba nakho wena washonelwa abazali, ngoba nakho wena ubudlelwane bakho abuhambi kahle, ngoba nakho because abantu abaningi bafuna ukuthi uNkulunkulu azibonakalise ngezinto eziphathekayo njalo. Bafuna ukuthi uNkulunkulu azibonakalise ngezimali njalo, azibonakalise ngemishado njalo, azibonakalise ngezibonakaliso njalo, azibonakalise ngendlela abafuna ngayo nabathanda ngayo. Ufuna ukuthi uNkulunkulu ambone ngokuthi amnikeze imali kuqala. Ufuna ukuthi uNkulunkulu ambone ukuthi amnikeze leya soka lakhe athi mina ngifuna ukushada loya muntu bese uNkulunkulu afuna ukuthi amnikeze, afuna ukubona ngalokho afuna ukubona kuqala. Bese ngasakubona ngalokho bese yamthuka uNkulunkulu athi hayi futhi uNkulunkulu akangithandi. Futhi uNkulunkulu akanendaba nami. How about ucabanga ukuthi mhlasimpe leyo nto leyo bingakulimaza? How about ucabanga ukuthi mhlasimpe leyo moto leyo ufuna ukuthi uNkulunkulu azibonakalise ngayo kuwena? Mhlawumbe ayikakufanele ngoba wena i-driver's license yakho isanonyaka owodwa, uNkulunkulu usalinde ukuthi at least ibe no 3 years ukuze i-insurance yakho izokunciphela ukuze uzokwazi ukuthi ube ne-experience efanelekile neyanele khona ungeke uzoshayise noma uyiginqe imoto. Ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi yini ekufanele. uNkulunkulu uyakubona, uyayibona impilo yakho. Uyabona futhi ukuthi kuzokwenzakalani if uhamba ngale ndlela. Uyabona ukuthi kuzokwenzakalani if uwenza ngale ndlela. Uyabona ukuthi kuzokwenzakalani if ungaqala ushayele manje uzoyiginqa leyo moto ngoba usakhelesa ingqondo yakho isaluthekile usenze isinoma kanjani. Awukakakhuli, awukakahlakaniphi. Kunezinto eziningi ongakazazi. Ngoba abantu abaningi abantu baNkulunkulu abazi ukuthi lezi zinto eziningi abangazazi kuzokwenza ukuthi kube inkinga kangakanani ezimpilweni zabo. Ngoba kuningi abantu abangakwazi. Kuningi futhi abangazi ukuthi abakwazi, abangazi ukuthi badinga ukuthi bakwazi. So abantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona kumele hlezi njalo sihlala sizibuza, sidlinza bese siyalifuna ulwazi ngoba lisechithisa yazi impilo kuyeze kuthiwa isisho sesiZulu sithi umuntu ufunda zafa. Yey kuningi bantu, kuningi. Yebo mase kuthiwa sihlalela nje mhlawumbe izindaba zempilo, impilo iyodwa. Ungahlala unyaka wonke libe lukhuluma ngayo. Bese uhlalela ezakamoya zizodwa, ungahlala unyaka wonke futhi ukhuluma ngazo. Uhlalele ezombuso wezulu, uzohlalela ezaphakathi, ungahlala futhi unyaka wonke libe lukhuluma ngazo. Ngoba kuningi futhi okukhona, kuningi okwakukhona, kuningi okuzoba khona. Kuningi okwenzakalayo esikwaziyo, esingakwazi, esikubonayo, esingakuboni. Kuningi kakhulu abantu baNkulunkulu. So ngale nkathi abantu bengazilangazeleli ukwazi, befuna ukuthi bazi izinto ezingeke basize ngalutho, befuna ukuthi babuke generation abantu bebusy bekhanda imali ngamehlo abo, bekhanda imali ngokhokho kwabo ama-DS. Ufuna uhlalela ukuthi ubuka imisebenzi yabantu nje, ubuka abantu besebenza nje. Because bona bayasebenza bathola imali, bayazuza ngawo, wena uhlalela ukuthi uyababuka. Uhlalela ukuthi ube audience ngaso sonke isikhathi. Wena uzodlala nini? Uzoya nini wena stage? Ngoba nawe uyafuneka ukuthi uyodlala nawe indima yakho, kubonakale nawe ukuthi uphetheni. Belizwa abantu abaningi bethola ukulahlwa ngale kwethula because abenzi lutho, abakhi lutho, abahambi indawo, abalangazeleli lutho. So abantu baNkulunkulu, abantu bahlezi bemthuka uNkulunkulu ngokuxakeka kwabo. Ngoba ayikho umuntu ohluphekayo. Umuntu ohluphekayo umuntu ungenacacutha kanalutho azali ondi azazaca. Kodwa abantu abaningi baxakekile. Uma usala ludlile awuhlupheki inhlobo. Mosane plani and njengamanje abantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona imvula inetha ngempela, kuyahluma omathanga, kuyahluma izinto olokhu njalo. Imfino yey'ntanga kuyahluma zonke izinto, kunobhici, ayikho into engekho. Phela abantu bayavilapha. Phela abantu bafuna ngendlela abafuna ngayo. Phela abantu balangazelela lokho abakulangazelelayo, bangakufuni lokho abanikeze kona okufanelekile. Ngoba uNkulunkulu uhlezi kwenza konke ngothando lakhe nakubele bakhe nangomusa wakhe. Moko December ziyachuma izihlahla, izitshalo nanani. Ususihlulwa ukuthi uhambe uyosiza kuleya muzi, ubasiza ukuthi ngicela uncentele igceke, bakucentele igceke bese ukuthi siyacela ningiphi imfino lapha engadini. Siyacela ningiphi umbila, ngiyabona umbila wena uchumile. Siyacela akekho umuntu ohlupheka lapha emhlabeni. Abantu baxakekile, abantu futhi abaningi benza ngamasibomu. So abantu abaningi bathatha ukuthi ngoba nakho ubudlelwane babo abuhambi kahle. Abaningi bathathe ngezimpilo zabo, ngezinto ezenzakalayo, befuna imisebenzi, befuna zonke lezi zinto bese bamthuka uNkulunkulu bethi akekho. Ngoba nivele abamthandi. Bafuna ukuthi uNkulunkulu abathande kuqala, wena uNkulunkulu umthanda nini? Lalela, uNkulunkulu uyakuthanda njengoba usaphila. Ukuthandile wakubusisa ngento enkulu eyigugu, wena ongazi ukuthi igugu.
ngoba Yesu uyofuna lo msebenzi, kodwa uzoya yini kuwona lo msebenzi uma ungasavukanga ekuseni lakhala lodwa i-alarm lakho? Uzohamba yini uyoshada ngalo suku lomshado if ngayizolo kuzofika umuntu afika akudubule lapha embedeni athi angeke aze ashade lo, noma bazokuthakatha bakudlise benze whatever thuma kodwa akavukanga ekuseni ngalo suku lomshado? Uzoya yini koshada? Yesu uyakufisa uyakulangazelela, usoze walungisa, wathenga odeko, waqasha o-cold room, waqasha amatende, o-strange tent or whatever, u-catering, yonke into. But uzokubona yini ungasavukanga ekuseni? Into eyigugu ukuvuka, into eyigugu ukuvuka usabona, into eyigugu ukuvuka usaphefumula, into eyigugu ukuvuka usakhuluma, into eyigugu ukuvuka usezwa, into eyigugu ukuvuka usahamba, uvuka usathinta, uvuka usanako konke usakwenza konke ngokuthanda nakubusiswa uNkulunkulu. Leyo ke iyona into eyigugu. Ebese wenze njani? Uzokhalela ukuthi anginakho ukuthi shuthi uNkulunkulu akanendaba nami, uNkulunkulu akangifuni. Ayikho lento bantu baNkulunkulu, abantu bazikhohlisa. Abantu bathi uNkulunkulu akabathandi, abanye babe nezingqondo zabantwana. Mengingacaphuna nje izinto abantu bayake bazenze noma bazikhulume uma sifunda sijula noma sizwa kwimiyalezo kwizibonakaliso. Abantu abazi izithunywa zaNkulunkulu ezivezayo, athi omunye mawukuthi khona uNkulunkulu akangibulale manje. Yini leyo eshoyo? Iningi yazi, oqala nje ubuntwana, okwesibili into eningekayo, okwesithathu ukungasi engqondweni. Ngisho njalo incwadi yaHosea uthi izingazi ziphika nezingazi. Athi uNkulunkulu ekhona akangibulale manje. Kodwa wena futhi uyayidinga the very same life, uyayidinga the very same mpilo othi uNkulunkulu akayithathe. uNkulunkulu engakwenza lokho. uNkulunkulu avela abona ukuthi yazi abantwana socabanga umuntu eshinto eningeka kangaka. Uma futhi sengasenzeki asathi yabona ke akekho noNkulunkulu. Yabona ke buka angifanga ngani. Kuningi yazi abantu abayeke bakuthathe, bamthathe kancane ngakho uNkulunkulu. Bamthathe ngazuthi untanga yabo, bamthathe ngazuthi umngani wabo. Kodwa esekusithekeni nasekhaya ezulwini uyakubona konke. Yikho kwimiyalelo yakhe eyishumi ekubeka ngokucacile ukuthi ungaliphathi ngeze igama likaJehova, ngoba oliphatha ngeze akayi kumyeka. And kuyiqiniso lokho, akamyeki ngempela oliphatha ngeze. Thuka nje wena uNkulunkulu uhlekise ngaye. Uthi hawu Jesu, hawu uyitholele watshotshwa itholele imbogola, hawu wambulawa lo yasomqeda sombulala futhi nathi mengase kuthiwa uyabuya. Hawu kwakuNkulunkulu wayetheni loyo uNkulunkulu akasizi ngalutho. Uwena uNkulunkulu wenu lo nenza nihlupheke emakholwantini. Uwena uNkulunkulu wenu owanothunothi. Ubuka thina sineyimoto, ubuka thina sinokuthi nina niyahlupheka, nina nenza ukuthi nokuthi. Uwena uNkulunkulu ndini. Bekhuluma zonke izinto, benza ama-profile kaJesu. Kuningi abantu baNkulunkulu. And uNkulunkulu ngempela akazobayeka bonke labo bantu. Sabuka nje izinto ezenzakala emhlabeni wakhe. Kodwa ke abantu mebengajula babuyele kwiTestament elidala, bagijime kwizincwadi zabaprofethi oJoel, oZakhariya, oZefaniya, bagijime koMalaki, koIsaya, koJeremiya, bayothola ukuthi kwizihloko bonke laba profethi banezihloko esisodwa, isihloko esithi usuku lukaJehova. Bechaza ngokwehlukahluka kwabo. Usuku lesigayigayi, usuku losizi, usuku lenhlokomo, usuku lobumnyama, usuku lobhubhu, usuku lokususwa sesicongweni abekwe phansi, usuku leziqalekiso, usuku lama-punishment, usuku lubi oluyoqeda ngenqwaba. So liyeza lelo suku, sizofika leso sikhathi. Uzofika lokho kubhujiswa, uzofika lobo bumnyama, uzofika lokho kushwangathelwa, kuzofika konke lokho liyeza lelo suku. So oliphatha ngeze igama likaJehova angeke aze amyeke. So lawo magama wengadlali nempela akayi kumyeka oliphatha ngeze igama lakhe. So singabantu simelwe bantu baNkulunkulu futhi sifanele ukwenza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Sifanele ukugcina imiyalelo yakhe njalo ukuze sizozibiyela thina ngazo zonke izikhathi, ngayo yonke indlela. So indlela yokuzibiyela umthetho. Ukugcina umthetho kuyakubalekisa, kuyakususa esonweni. Ngale nkathi ugcina umthetho, ngale nkathi uhlala nezingelosi, ungahlali namadimoni.
So yazi lapha emhlabeni kuya ngokuthi uthembiseni, wakwenza yini lokho kwethembisile. Ngisho ngathiwa uzange futhi uze ulikhiphe nangomlomo wakho igama lokwethembisa, ngokucabanga nje ukuthi yazi ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi, lisuke selilizwile izulu. Konke sekulindelekile kuwena ukuthi uthathe isinyathelo. Ngoba nasebandleni uma ukhulumile ukuthi ngifuna ukwenza ukuthi, ngifuna ukunikela ngokuthi, umfundisi uyalindela ukuthi umzalwane ukuthi uthe uzonikela. Kuyabhalwa ukuthi mina ngithe ngipledge ngemali ukuthi kumele ukuthi uyilethe ngampela ngoba uwena owesukile wethembisa. Ngithe ngizokuthengela icathulo, izolinda ingane, izoyilinda lezo icathulo. Ngithe yazi ngebirthday yakho ngizokwenzela iphathi, izoyilinda iphathi and izoyifuna. Ezinye izingane thola ukuthi umzali uzoyithembisa athi ngizokuphathela mhlasimpe i-KFC kanje. Izohlala ngisho kuthiwa umzali uzobuya ngo-10 ebusuku ijwayele ukulala ngo-8, izohlala ngoba uthi ezophatha i-KFC ifuna ukuyibona, ifuna ukuyidla ngoba iyayithanda. So bantu baNkulunkulu, masethembisa uNkulunkulu, sithembisa ngezinto ezinkulu, masihlale njalo siqikele ukuthi sigcine konke, sikufezekise konke. Ngoba ngisho ungakukhiphanga ngomlomo wakho, ngokudlinza ngakho, out loud, lawo mazwi afika njengokukhuluma kwakho ekhaya ezulwini, afika nje ukukhuluma kwakho kuNkulunkulu. So izulu sesikulindile lidlale, ngoba suke selilinde ukuthi sithathe isinyathelo, lidlale indima yalo ekuthenini likusize ukuphumelelisa futhi ukufezekisa konke uthanda ukufezekisa empilweni yakho. Yikho kubalulekile ukuthi uma usisethembisile sifeze abantu baNkulunkulu nangempela, ngoba impilo yalapha emhlabeni ingumfanekiso wempilo yangale kwethuna, impilo yasezweni lakamoya la kubusa khona uNkulunkulu. Ezweni lakamoya kahle kahle ezweni leli vele siyakulo ngoba thina abantu singumoya njengoNkulunkulu. Njengoba singumoya njenganoNkulunkulu. Isho njalo nje incwadi yabaseKorinte besibili chapter 5 ukuthi sengifisa ukulangazela ngekhaya lasezulwini. Kanjalo njengoba ngibubula ngisesemzimbeni, ngifisa ukulakanyiswa ngomzimba wami wasenkosini, okuyilo mzimba lo wakamoya ungalena kwethuna, ongumzimba lo wakamoya esiubona emaphushweni, sibone kwezibonakaliso lo ya uNkulunkulu asibonelela wona. So singumoya njengoNkulunkulu, ukuthi nje thina sisasemadokodweni lapha emhlabeni esibusisiwe ngawo ukuthi sizosebenza sisemahhovisi ethu lapho kumele usuku nosuku sikhave umsebenzi, certain criteria ngosuku nosuku, a certain level, a certain schedule, ngendlela esilindele ngayo nesiyalwe ngayo nekumele ukuthi sisebenze ngayo. Sikhave umsebenzi thizeni njalo futhi singaphathi kabi izinsiza zethu uNkulunkulu asibusise ngokwazi ukuthi sisebenzise. Singaphathi kabi amakhompyutha, singaphathi kabi amapeni, singaphathi kabi amabhuku, uma usebenza call center ucingo, singaphathi kabi zonke izinto ezikhona ezinsiza ne-stationery. NoNkulunkulu esibusise ngazo kulamahhovisi ethu. Okukamehlo ethu, singaphathi kabi amehlo ethu. Singaphathi kabi izindebe zethu sikhuluma amanga, singaphathi kabi izindlebe zethu, singaphathi kabi imizimba yethu sidle ongafanelekile ongcolisa, okusingcolisayo, okusibulalayo. Bese siyazinakekela senze intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Izinyawo zethu sihambe sishumela izindaba ezinhle zaNkulunkulu, indebe zethu sibe ngabalindi ukukhuluma iqiniso njalo. Amehlo ethu sibonelele okufanelekile, bese senze okufanelekile nokuthanda uNkulunkulu. Izandla zethu zisize lapho kumele size khona, zabele lapho kumele zabele khona, ziwashe uma kumele ngiwashe, zikline uma kumele ngikline, sikwenze konke ngokufanele nangokuthanda iNkosi uMdali wezulu nomhlaba. Indaba enkulu nebuhlungu, indaba yokushintsha izinto. Yabona umuntu ungumuntu oqaphelayo, ohlakaniphile, onakayo, nothanda ukwenza ukulunga ngoba uKristu uzile abalungile lapha emhlabeni angithi. So umuntu kanjalo ubamba igama elilodwa, bathi ubambelwe intulo elishilo umuntu ezothi asihlangane endaweni yokuthi ngesikhathi sokuthi uma umuntu pheceleza umuntu opunctual, uyazi ukuthi okay mhlawumbe ngizofika pheceleza earlier noma ngizofika exactly ngaleso sikhathi. Kodwa uthi uyahlala avela athi hayi asishintsheni Nkosi yami sengivele ngokuthi nokuthi. Uthi wena wena nje uthe sihlangane endaweni yokuthi, wena nje uthe sihlangane ngesikhathi sokuthi. Yabo ngale nkathi uba naloko kuphoxeka ukuthi wena nje ushilo, wena futhi usuyashintsha, wena futhi wena nje obekile umthetho ukuthi sohlezi sihlangana ngale ndlela, sohlezi kwenzeka ngale ndlela, wena futhi ngaleyo ndlela, ngale masuzizwa ngalo ngaleyo ndlela usuke
noZulu lizizwa ngaleyo ndlela efanayo. Uma uzothembisa ukuthi uzozila uqeda ungazili. Umuthi uzothembisa ukuthi uzofunda izwi uqeda ungalifundi. Uma uthembisa ukuthi uzoya enkonzweni uqeda ungakwenzi. Because ucabanga engqondweni yakho ukuthi yazi kumele ngiye enkonzweni kule weekend. Usuke usutshelile izulu ngitshela. Ngokucabanga nje kwakho izulu usuke selazi and usuke selikuprepare ukuthi ngampela ukwazi ukuthi enkonzweni. And noma umnyama buyafunda ingqondo yakho, leyafunda imicabango yakho. And usuke seprepare nabo ukuthi bube nendlela ezokuvimba ngayo. Ube nendlela ezokuthikamezisa ngayo ukuthi ungagcina ungakwenzanga lokho. So yonke kuyaprepare, izulu liyaprepare nobumnyama buyaprepare. So wena uya ngokuthi uhamba ngokuphi. Ngabe uhamba ngezithelo zikamoya noma ezenyama? Uma uhamba ngezenyama uthobele isitha kuzowina sona uzogcina ungayanga. Uma uhamba ngezikamoya uthobele uNkulunkulu uzoya ngisho kuthiwa kunomuntu ozama ukuvimba uzosho enkonzweni. Ngisho kuthiwa uzuphethwe ikhanda uthi ngizohamba nginjalo. Ngisho ukuthi awuna umkhuhlane oqala ngizohamba nginjalo. Uma uhamba ngomoya uthi noma kuthiwa liyanetha izulu linetha kanjani ngizohamba kunjalo. Kodwa uma uhamba ngenyama uthi ngeke liyanetha nje ngodola kabi nje we. Ngeke ngikwazi. Kanti kunani? So indaba enkulu nebuhlungu ukuthi sihlezi sishintsha izinto abantu kaNkulunkulu ngoba la silimaza khona. So thatha ngokuthi umuntu hawu ubuthenje usukwenza ukuthi ubuthenje uhamba ngokuthi ubuthenje fana noma umfundisi enkonzweni noma umholi thizeni athi kuzohanjwa kuyiwe emanzini. Uthi uyabona ngosuku lokuhamba kuyiwe emanzini athi we bantu baNkulunkulu kuyanetha sikhanseleni. Yazi izingelosi zonke zivele zithi hawu ilwane esesiyikhiphile emanzini shuthi ikhiphele amahala. Hawu lokho sikuqhalisile endleleni bengamlimazi shuthi sikususela amahala. Because izingelosi izona ezenza yonke into zihlele zilungise zenzele ukuthi nikwazi niba abangcwele nihambe endleleni yokulunga. Sebeyikhiphile zonke inyoka ezihlala emanzini bayikhipha inyoka kusiyami senyasuka nenetha nisaya emanzini. Bathi hawu sesikhiphela amahala. Nengelosi yamanzi sizithi hawu sengize ngafika sengizwa amazami esicibha ukuze baphulukise bonke labantu ngoba bakudinga ukuphulukisa sekuyakhansela hawu liphoxeke kanjalo izulu. Shuthi siqhelisele konke obengalimaza endleleni mahala. Yabona ukuthi bantu baNkulunkulu sizonela thina. Ngaso sonke isikhathi ukuthi nokucabangayo noma ungasalikhiphanga ngomlomo wakho kuyabalwa. Uma wazindla njengakho ngokuthi uzogibela edolobheni izingelosi ziyakuhlelela ukuthi imoto ozoyigibela kube umshayeli okungukuthi oshayelayo itekisi. Sorry zikuhlelela ukuthi lo umshayeli kube umshayeli ofanelekile ngoba umuntu ongcwele wena umuntu kaNkulunkulu kumele uvikele ngaso sonke isikhathi. Zikuhlelela ukuthi ugibele itekisi right ngoba uthi uzohamba ngo10 zenze isiqinisekiso zokuthi lo driver lo ziyamsusa zisusa yena erenki. Benze ukuthi balwe lapha balwe kuze kuphase lo munye khona kuzokuphasa lo ozoshayela imoto oyishayela ngendlela right. Benze ukuthi badidisane lapha kumele kusuke kuphuma i301 uvele kuphuma i302 ngoba kumele kuzogitshezwa wena uvele usuku ungabusahamba ngo10 uzohamba ngobani usuhamba ngo12. Kumele zenje nje ngiqale emaphansi futhi siphinde zizame futhi siphinde zizilwe yazi ingelosi sisebenza overtime bantu baNkulunkulu ngenxa yethu yongalaleli, ngenxa yethu yongafezekisi izinto esizithembisile, ngenxa yethu yongagcini konke. So bantu baNkulunkulu masiqaphele sicele amandla kuNkulunkulu ukuthi konke sikuthembisile sigcine sikwenze. Ngoba ziyakuhlelela zibheke ukuthi lesikhathi esizohamba ngaso awukho wena okuhlele ubumnyama mhlambe njengey'ngozi kanje ukuthi endaweni ukuthi sokhanda ingozi because nobumnyama buyahlela namadimoni ayahlela. Azibone izingelosi ukuthi lesikhathi esizohamba ngaso kuhleliwe ukuthi kudalwe ingozi, kuhleliwe ukuthi kwenziwe ukuthi nokuthi bese zikwenza uthikameziseke zivele kwenza uzumeke. Uthi awuma yazi ngifuna uhamba isikhathi sokuthi ngavele ngazumeka. Kanti cha uhleleliwe ukuthi uhambe ngalesi sikhathi. So ezinye izinto kodwa singathathi ngokuthi hayi shothi bekumele kube ukuthi noma uNkulunkulu uzokuvezela ukuthi kahle kahle bekumele kube ukuthi nangale ndlela. Kodwa konke okuhlelile wena
enza isiqiniseko sokuthi uyagcina ukwenza, ngoba izulu likubhekile, likugadile, futhi siyalezo sesiphumile ukuze kusiza ngaso sonke isikhathi. Ngaleyo ndlela abantu baNkulunkulu, ngalo myalezo, ngalo mzuzu nangaleli hora, engifisa sikwazi siqonde ukuthi zonke izithembiso nemidlinzo yethu ingamazwi kuNkulunkulu. Akhuluma kakhulu, azwakala kakhulu. Sizodinga ukufunda ukuhamba ngomoya, kepha sizokwazi ukukwenza lokho uma singakazihlambululi emoyeni, uma singakazihlambululi ngokugeza njalo. Ugeze umzimba wakho, ugeze ekuseni, ugeze ntambama, uhlezi njalo uhlanzekile, ngoba ukungcola sikuthatha ngezinto esizithintayo, ukungcola sikuthatha ngokuthintana nabantu, ngazo zonke izinto. Bese udinga ukuthi ugeze, bese ugeza nezimpahla zakho, ngoba imimoya iyahlala ezimpahleni, uhamba uhaga abantu, uhamba wenza izinto eziningi bese kuhlala konke ukungcola ongafanelekile. Udinga uzihlambulule ngokuphelele. Bese sihlala njalo sivuma izono zethu, uzuzihlambulula ingaphakathi lakho-ke manje. Uvuma izono zakho ukuthi ingaphakathi lamamehlo amabukelo ongcolile nanamhlanje Nkosi, ngiyacela ukuthi wahlambulule. Uhlambulule indlebe zami ukuthi Nkosi iphinde lalela umculo ongcolile wahlala kimi. Uhlambulule indlebe zakho ukuthi ngiphinde ngakhuluma ongafanelekile, ngahleba, ngaqamba amanga. Uhlambulule indlebe zakho. Ngaleyo ndlela uyahlambuluka uphelele kumuntu wakamoya. Ususe isono, ususe konke ukungcola, ngoba ikona ongafanelekile ukuthi kuhlale kuwe. Ikona ongafanelekile inkosi engakuthandiyo ngezimpilo zethu. So abantu baNkulunkulu, masazi ukuthi into olwiswa ngayo into ezokwenza uqoqeke, uhlakaniphe, uqaphele, ubhekisise, ube ngqondo swangulukile. Incwadi yaPetrus iyaleza ukuthi masihlale njalo sibe ngqondo swangulukile, bathi sober minded phecelezi. Hlale njalo siqaphele, hlale njalo sibhekile, hlale njalo ubukisise, ubhekisise. Akulona iphutha ukuba umuntu obhekisisayo, bhekisisa ngempela yonke into, ngoba ngaleyo ndlela uzisiza wena. Uhlakaniphe futhi uqaphele, ngoba ngale nkathi uhlela ukuthize, izingelosi ziyezwa, zisondele ukuzokusiza, ziphinde zikukhumbuze ukuthi hayibo wena uthe uzohamba nje, zikhulume nengaphakathi lakho. And ziyakukhumbuza, ubuthi uzohamba ngo-10, khumbula ukuthi hayibo yazi kumele ngabe bengithi uzohamba ngo-10 ngempela. Zisuke zisiza wena. Bese-ke omunye umuntu alibele elwiswa ukuthi hayi vele kuwukuthi hayi vele abekho laphayana, vele ku-1 2 3, uzilwise. Bese zigcina sezisukile-ke, sezingasakusizi, ngoba uzilwisile. Zithe ziyakukhumbuza, wena wangafuni ukulalela. Zithe ziyakusiza, wena wangafuni ukusizakala. Zithe ziyakuxwayisa, wena wangafuni ukuxwayisa. Zithe ziyakuyala, wena wangafuni ukuyala. Okuyilapho abantu abaningi belwisa kakhulu ingaphakathi labo, babeka izaba phezu kwezaba, bese ziyahamba kanjalo. Kepha uma uzilalela, mazikukhumbuza, ziyajabula nazo ukuthi ziyazilalela, bese zihlala ziqhubeka zihlale nawe. Okuyilapho uthi noma umubiza noma inini uNkulunkulu asabele, ngoba unawe, uhamba nawe. So ngaleli thuba abantu baNkulunkulu, because akekho umuntu ongajabuli melalela. Yabona ngisho ingane ikulalela, uyajabula, uhlezi njalo, yonke into eyidingayo uyayinikeza. Ngobani? Iyakulalela. Ngobani? Iyakuthobela. Ngobani? Iyazi ukuthi ungumzali, iyazi ukuthi kufanelekile ukuthi ikwenze lokho. So abantu baNkulunkulu, kubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi sihle sigcina konke sikuthembisile. So ukuze sigcine konke, masihambeni ngomoya. Khona umoya kaNkulunkulu uzohlala nathi, kube wona osikhumbuzayo, kube wona osiqondisayo, bese kuyagcineka konke ngokusizana ngokuthanda inkosi omdala wezulu nomhlaba. So ngaleli thuba bantu baNkulunkulu, nangalomzuzu, nangaleli hora, bantu baNkulunkulu, phendukani, ngoba umbuso wezulu usondele. Nihlengwe, nisindise, nibhabhadise. Nayi indaba la ikhona, isekubhabhadisweni, ngoba iwona ndlela okwazi ukuthola ngayo umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu mase ubhabhadisiwe, ngoba ukufa kusondele kakhulu. Nazi ukuthi izulu liyabuka, nazi ukuthi izulu ligadile. Abantu abaningi abanawo umoya kaNkulunkulu ngoba sebegoloze kakhulu, izimpilo zazo zabashiya. Sebemgozile kakhulu uNkulunkulu waze wabayeka kanjalo. Ngoba umuntu ogolozelayo umsizo uzumyeke. Ingane egolozayo uyala uzuthi hayi-ke akukhule nokhulu, uzuthi hayi hamba joba ucutha phambili. Ingane egolozayo uyishaya uzubona ukuthi ayishuthi ngizoyibulala phela mangishaya njalo. Angivele ngiyeke ngoba iyagoloza, ayifuni ukuyiyeka lento. So ngabe siluphi ubumba? Ngabe silolo ligolozile umbumbi?
noma ngabe silolo lithobe lombumbi. Siluphi thina ubumba? Nazi ukuthi izulu ligadile. Awuhambi wedwa, kepha uhamba nomthimba wasezulwini. Odinga ukuthi ulalele, uthobele ukuze uzoqhubeka uhlale nawe. Ngoba siyawudinga umoya kaNkulunkulu lesi sikhathi sokugcina. Kule mimoya nalezi zinto ezigcwele emhlabeni ezithe chithizaka. Kulezi zinto ezandiswayo kangaka usuku nosuku. Bonke ama-robots lawa, zonke izinto ezimbi. Zonke izinto ezingafanelekile, izinto zobumnyama ezikhandwa izingelosi, ezikhandwa isitha, eziluthekisayo, ezilahlekisayo, ezisusa abantu ebukhoneni baNkulunkulu. Ezenza ukuthi amakhola abe busy nemali, ezenza amakhola abe busy namafoni, ezenza amakhola abe busy nokuthanda izinto. Abe busy nemindeni, abe busy nabantwana, abe busy nezifo, abe busy nomabonakude. Abe busy umuntu ku-TikTok usuku lonke angenzi lutho. Abe busy umuntu ku-Facebook usuku lonke angenzi lutho. Abe busy ku-WhatsApp uzombhora u-WhatsApp angenzi lutho. Abe busy umuntu omunye ahlala engadini whole day angenzi lutho. Abe busy umuntu kuningi ngomsebenzi. Ngoba kahle kahle angisho ukuthi mhlasimpe khona okuba wrong ngokuthi sisebenze, but yonke into ayibe nenzuzo enhle. Ikakhulukazi ukusebenza uphinde ubuyele enkosini. Usebenze uphinde ubuyele enkosini. Ukuthi inkosi ngizohamba ngakho yini? Nkosi mina ngenza kahle yini? Nkosi ngenza intando yakho yini? Khona uzofumana umbuso wezulu ngaso sonke isikhathi. Khona uzofumana ukuphila okuphakade njalo. Ngoba konke kulele kithi. Konke kulele emandleni ethu. Konke kulele kuzikhandleni kwethu. Konke kulele langazeleni kwethu. Konke kulele kuthenini sifunani, siyenza ini ukutshengisa ukuthi siyakufuna lokho. Siyenza ini ukutshengisa ukuthi ngampela siyakulangazelela. So njalo abantu baNkulunkulu asihambeni ngomoya. Khona sothabisa uJehova. Khona sothobela umdali wezulu nomhlaba. Singahambi ngenyama. Ngoba ukuhamba ngenyama ukuthobela isitha. Ukuhamba ngenyama ukuthobela ubumnyama. Siyawudinga umoya kaNkulunkulu lesi sikhathi sokugcina. Kule mimoya egcwele lapha emhlabeni. Enye indlela okuthikimiziswe ngayo abantu. Thola ukuthi umuntu uzofika ngalesi sikhathi uyaphuthuma uyahamba. Avela afika athi awe makukuthi nokuthi. Bese uyahlala-ke kanti bekumele wenze okunye ngaleso sikhathi. So isikhathi nesikhathi sibalulekile abantu baNkulunkulu. Ngoba at the end of the day uwena osibekile. Uwena othi uzokwenza ukuthi ngalesi sikhathi sokuvinjezela kwakho kuliswa wena. Ngendlela ephansi, ngendlela enganakekeli ongeke uzunake uqaphele ngazo. Kodwa kunye kuyenzeka kube isandla sikaNkulunkulu. Kuyenzeka kube isandla sikaNkulunkulu esisiza wena. Kodwa kudinga ukuthi ube nomoya neso laNkulunkulu lokwazi ukuqonda ukuthi cha, bekuyisandla sikaNkulunkulu la nto nje singisiza. Ngoba yonke into sidinga ukuthi ngaso sonke isikhathi sisekele ngezwi likaNkulunkulu. Sisekele ngeqiniso likaNkulunkulu. Sisekele ngokukhanya kwasezulwini. Sisekele ngokuthi uNkulunkulu uyaleze kwathini. Sisekele ngokuthi uNkulunkulu usize ngakuphi. Kufana noma mhlawumbe uzoba umuntu ongumshumayeli osiza abantu. Uyazi ukuthi noma uzibekela ukuthi hayi mina ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi, mina ngifuna ukuthi mhlawumbe uyashumayela, ngifuna ukhave imizi ewu5. But if kudinga ukuthi uzoholele ukuthi uzokhave u6, kusuke uNkulunkulu okholele lapho. Kusuke uNkulunkulu okusiza ngalo ndlela. Kusuke uNkulunkulu othanda ukuthi afinyelele lapho. So kuyenzeka ezinye izinto uthola ukuthi zizophuleka kanti cha, bekumele kufezeke isicebo likaNkulunkulu. Bekumele kufezeke isintando kaNkulunkulu. Ngoba kuyona yonke into ezohamba ngokujwayela kwakho. Ngoba awukho emhlabeni wakho futhi awukho wedwa. Siyesi each and every day uyazi ukuthi uvuka ngesikhathi sokuthi usebenza ngendlela, kodwa kuzokwenzeka ngelinye ilanga uthi uyafika emsebenzini bathi sacela usebenze overtime. Uyazi ukuthi uphuma u4 njalo uphuma u4 njalo uphuma u4, kodwa ngelinye ilanga kuzokwenzeka ukuthi bacela ukuthi usebenze overtime uzophuma at least u6. So akuyona yonke into eyenzeka ngendlela eyodwa. Okudinga ukuthi nalapho uqaphele ukuthi ungalingo wabambisisa umthetho ngoba la ufana khona nababhali nabaFarisi. Yonke into abayibambile yona umthetho. Abasakuveza ukukhanya, basaveza iqiniso. Okuyila kuvela khona uKristu ephulukisa nangesabatha ozowathi kanti akuvumelekile ukuthi umuntu enze okuhle ngesabatha ekhipha isilwane. Sekungamane usibuka isilwane lapha ngenxa ukuthi ubamba ukuthi isabatha senze njani silambe sife sifele lapha.
okuyila futhi hlezi kumele kuvele zonke izithelo zikamoya nothando kumele livele khona lapho. Ekuzithibeni livele khona uthando khona lapho. Ukuthi into ukuthi angiyenzi, ukuthi ukudla ukuthi angikudle, kodwa futhi uthando kumele livele. Uma usufika emzini womuntu bethi bakwenzela ukudla uthi angikudli lokhu, kodwa ninganginikaza lokhu at least, ngoba wena uzithibe kulokhu, kodwa kumele uphinde uliveze uthando ngoba abantu bayaqaphela, bayabuka futhi bayafunda ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu kubalulekile ukuthi sazi siqonde ukuthi into ebalulekile kumele siyiveze izithelo zikamoya zonke, sizithande, sizithibe, sihambe ngomoya, ngoba ngokuhamba ngomoya, ngokuhlala noNkulunkulu, iyona ndlela oyivezela ngayo ukuthi uyayizithanda. It's like emsebenzini uhlezi uhlonipha iboss, iyona ndlela oveza ngayo ukuthi umsebenzi wakho uyawuqaphela, uyawupheceleza, uyawuvaluisha, ngoba ngokwazana kwakho neboss ingale nkathi izohlezi njalo nixhumene, nihlezi njalo wazi ukuthi ngisenza kahle yini, angakabhedi yini, ngisahamba ngeschedule yini, ngisahamba ngeroutine yini, ngisahamba ngeziyalezo zakho yini, basi ngisahamba ngendlela ethandekayo yini la e-office, ngisahamba ngendlela ekumele kufezekise ngayo wonke yini umsebenzi la e-office. So ngaleyo ndlela, ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngaleli hora, bantu bakaNkulunkulu phenduka nibuyele enkosini, khona nizokwazi ukuthi nikwenze konke enithanda ukuthi nikwenze, nikufezekise konke. uNkulunkulu animbulele, anivule amehlo, nazi ukuthi konke okwasekhaya ezulwini kulele kuwe, konke othanda ukufezekisa kulele kuwe. Icebo laNkulunkulu livinjwa nguwe, icebo laNkulunkulu lingavulwa nguwe futhi. So konke kulele kithi ukuthi sihambaphi, senzani, sikhulumani, sizindla ngani, sifisani, sifuna ukufezekisa lephi icebo, ngoba izingelosi ziba khona ikakhulukazi kubantu basekhaya ezulwini, kubantu abalangazelwe umbuso wezulu. Izingelosi ziba khona, zihlalele ukukusiza, izingelosi ziyeza, ziyafika ukuzokulekelela. Kepha kube kuwena ukuthi wenza njani, kube kuwena ukuthi uyazilahla, uyazisusa ngokungalaleli, ngokungafezekisi lokhu uthanda ukufezekisa, ngokwenza intando yakho, ngokuhamba ngemidlinzo yakho, ngokuhamba ngezinkanuko zakho, ngokuhamba imicabango yakho, nangokugoloza, nangokuba nenkani, bese zikukhumbuza ukuthi hayibo ubuthe, hayibo enza kanje, hayibo kukuthi nokuthi. Kodwa engikuthandayo nengikwaziyo ngezulu, lihlezi lifika lizokwenza izinto zibe lula for wena, lihlezi lifika lizokusiza. Angiphathi uma usucelile ucela usizo thizeni, izingelosi ziza ngamandla zonke zizokusiza kwisicelo sakho, zenza ukuthi ube lula. Uceleni, ucela ukuthi uye kufeba, ziyafika nangampela, zizokwenza ukuthi ingqondo yakho ingabi nandaba naleli soka leli. Athi makufonela uvele uzwe inhliziyo ithi xifi, uvele uze ngathi ungangayibambi ifoni, vele ifike-ke nomoya wamanga uthi hayibo lo uzokunikeza imali, noma avele akuphosele imali uthi uyabona Capitec Money Plus kuthiwa yini, imali vele ingene kwi-account yakho, deposited or whatsoever ngendlela ekubhalwa ngayo. Athi nje kubhalwe kuvele kuthiwa 5,000. Uphinde ucama ukuthi akuma yazi ngiyayidinga nje le mali, ngithi nje ngiyibuyisele emuva, kodwa bese ngithe angisamfuni nje, bengithe uNkulunkulu angangisize nje. Ingelosi zifike zithi ibuyisele emuva, bese uyacabanga kaningi, ucabanga ngo-5, ucabanga ngo-10. Hawu uma ngiyayidinga buku January le mali yazi ngangisize ngilekelele, ila khona ubumnyama libe likhuluma-ke ukuthi izokulekelela, izokusiza, izokwenzisa ukuthi nokuthi. Zifike ingelosi zithi ibuyisele. And uma uNkulunkulu engikuthanda ngawo usho kanye, usho kanye ibuyisele. Kodwa uma umuntu okhulekayo unxusa njalo ukuthi uNkulunkulu ahleze kusiza, ungasho nakabili nakathathu uthi uzokusizana ukuthi uthathe le mali phinde uqhubeke kule nto akade ucelile ukuthi usizwe ngayo, ibuyisele. Ngoba konke abantu bakaNkulunkulu kuhlezi kulala kithi, kuzona zonke izinto kuhlezi kuba yithi. Ekugcineni kumele sithathe isinqumo ukuthi senza kuphi, ngoba sesicelile ukusizwa, sesicelile ukulekelela, sesicelile ulakanyiswa, sesicelile ukuthi uNkulunkulu asihambele. Mase usucelile sekukuwena-ke manje ukuthi lento ekukhulekelile uyibone, lento ekukhulekelile yenzeke ngendlela ofanelekile nolangazelela ngayo. So bantu bakaNkulunkulu,
Masihambeni ngomoya kungengenyama, ukuze singefezekisi izinkanuko zenyama, ngoba inyama ithobela usathane, umoya uthobela uJehova. Nkosi nje benani, inibusise iniqinise, nilalele umoya kaNkulunkulu, ningathembisi, ningafezi, nihlale ebukhweni bukaNkulunkulu, nenze intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Hlezi nazo uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Themba, Facebook uLihle Themba Mzobe, Instagram Lihle Themba Wundi with I Mzobe. Sicela nidlulisele nababanye bathole ukuphulukisa nokuphilisa. Nkosi benani nibusise ngelihle kaNkosi Jesu.